Lo mkhonto mawusuphethe sizobakhipha one by one. One by one. Kufanele bahambe bayoresigna kuma-handlers abo. Ukuthi ngiyacela impela ngeke ngiphinde ngikusebenzele kubi. Sizwana. Ngiyajabula. Sijabulela lokhu ukuthi sifike ngobuningi bethu siqhamuke endaweni ezahlukene sizela endaweni enomlando obaluleke ngendlela eyisimanga. Sekusele izinsuku osungazibala ngeminwe ukuthi sifike lapho esizovota khona. Akhona-ke amahemhemu athi igebengu zakha amavoti amaningi angazi noma iqiniso yini, kodwa ngoba sinabadala sinoNkulunkulu sizobabamba uma benza lokho. Sobabamba into ebulele ama-politicians kulo 30 years ileyo nto ukuthi bahlafuna mhlathi yombili ngala uku-NEC kufanele ukuthi adrive le-organization ngala kuyi-minister kufuneka azidrive yena kulokhu ngoba phela uyena usho umthetho. Uyayibona lona? Akekho laba abazobe beyi-NEC le-organization izokwakha imisebenzi amafeni ayo le awayamafeni azokwazi ukuthi aqashe abantu abaningi bahola imali ebese laba abakwi-NEC bazohola kulamafeni imali yabo soyilinganisa leyo minister ngoba sifuna baba amasela. Kodwa nje ungasho ukuthi ngoba ngila nami ngobe ngiyi-NEC mawuthe ngiyavuma ukuthi ngizoba yi-NEC awukwazi ukuba i-minister noma u-deputy minister. Amandla awethu elamanqamu kule nyanga ezayo.